I've stand for the whole night. Ke lebeletse gore mosadi ya ka o tla ba sharp. Mosadi ya ka sa ka ba sharp. Mosadi ya ka sa ka ba sharp. Nakuba sekwedlule izinyanga ezinhlanu unkosikazi wakhe ashona ebulawa ukugula kweyamene ne-COVID-19, kepha u-Eddie Chiloane akaduduzeki. Ngesikhathi ihlasela isithobe sesibili i-COVID-19 ngoZibandlela nyakenye, uGertrude waya kovakashela umndeni wakhe eHammanskraal ngaphandle kwasePitoli, wabuya emva kwamaholide esegula. The last time aqetelana le yena. Uthi ngesikhathi egcina ukubona unkosikazi wakhe wamtshela ukuthi uyamthanda, ucela anakekele izingane zakhe. Indawo yaseDoornkop eSoweto lapho kuhlala khona u-AD ibalwa njengezinye zezindawo ezinesibalo esiphezulu sabahaqwe yi-COVID-19 eGoli. This is real. Abantu abagcoka ama-mask, abantu they don't listen. Ongoti bathi lelizwe kufanele libheke ukuqinisa imithetho. I think the timing is now. I think as soon as possible I need to kind of look at restrictions, because obviously the earlier that one can limit, dampen down the transmission of the virus, the better. You know, we don't want to wait too long when it's established in more and more foci of infection or, you know, areas of infection, which then propagate themselves. So the earlier restrictions are put in place, the better. INingizimu Afrika isigome abantu abayizinkulungwane eziyi-667 esigabeni sesibili sokugoma abantu. Look around and move around and vaccinate people, but this is slow. My wife could have been saved. Umlingani kaChiloane weminyaka engama-25 uGertrude umshiye ungakafiki kuye umgomo. Faka isifonyo kuze uphephe kule COVID-19.